us praising the Lord. Let's praise the Lord. Something good Is going to happen. Something good is in store. We are together again. Let's praise the Lord. Jeremiah chapter 1. Verse 11 uzofunda ekhaya uverse 9 10, but asizindleni ngoverse 11. Jeremiah Chapter 1. Chapter 1. UJehova wayeselula isandla sakhe wawuthinta umlomo wami. UJehova wathi kimi, "Bheka, ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho." Then the Lord put forth his hand and touched my mouth. And the Lord said to me, Behold, I have put my words in your mouth. Sibani nimfundayo? Uverse 9. Moreover, the word of the Lord came to me, saying, Jeremiah, what do you see? And I said, I see a branch of an almond tree. Verse 12. Then the Lord said to me, You have seen well, for I am ready to perform my word. You have seen well. Amanye ama-version athi you have seen correctly. Amazwi lawa sifundisile ngencwadi kaJeremiah. Kodwa uJeremiah umprofeti. One of the great prophets. But lona ubizwa ukuthi is a wailing prophet. Umprofeti okhala izinyembezi. Ngawu Jeremiah bekakhona kulesi sizukulwane. Abheka okwenzakalayo emphakathini. Ngiyacabanga ngabe uhlala lapha emall ekhoneni, azibambe isihlathi, abheke ukuthi inkosi yami, wonakala umhlaba. Angabheki kuphela bese uyakhala. Bekayokhala uJeremiah, akhalele intsha yethu engasakwazi ukujabula ngaphandle kwebhodlela. Bekayobamba isihlathi uJeremiah, akhale, akhalele imizi ecithekayo, embona ubaba ephusha itroli ephuma naye emall, mara azi uJeremiah ukuthi lokudla kuyikakhe kuya kumakhwapheni. Bekayozibamba isihlathi uJeremiah, akhale, azibuze ukuthi hawu, lo mama wazula kangaka la emall, sukele ekuseni azula la, kaze endlini uphekile na? Asiyekeni izindaba. Jeremiah, what do you see? Uma ufunda iverse u10, uNkulunkulu uthi kuJeremiah, ngiku-appointile, ngikubekile ukuthi ukwazi ukudiliza uphinde wakhe, u-uproot uphinde utshale. Uma sibheka ilanga lanamhlanje, umhlaba wonke, kwabakholwayo ilanga elibalulekile, kuyiSunday yokuqala yokuze enkosini. Le Sunday siyibiza ukuthi Sunday firstborn yama Sunday. Ile Sunday le kungamelanga sidlale ngayo. Ile Sunday kumele sithathe ama decisions asound. Ile Sunday lesithi ngibonile ngonyaka odlule ngeSunday enje bekuno wrong onje, this year ngaye uSunday yokuqala ngiyalungisa. ISunday le firstborn, ngike ngafundisa ngama firstborn emakhaya ukuthi nakunabantu aba exploitiwe emafamilini ama firstborn. Ngoba abalitholanga isithuba lokuthi bafunde ngendlela abafuna ukufunda ngayo, baye badedela abalandele emuva ukuthi nabo bathole ithuba lokufunda. But laba abalandele emuva sebalitholile ithuba lokufunda, abasabuyelanga kuma-firstborn bayobonga, abasabuyelanga kuma-firstborn basho ukuthi njengoba walahla iminyaka yakho enje, singakubuyisela njani? Uyathanda ukuthi sikuchube uye esikoleni na, noma uright? Ama-firstborn amaningi siwa-exploitile, sawadraina, njengoba ne-firstborn ye-creation uKristu Jesu usadrainwa namanje. Ilanga leli okumele uinveste kilo spiritually, uinveste kilo in all aspects, ukuthi amanye amalanga alandelayo na uphelelwa amandla endleleni, ukwazi ukuzolanda istrength kulelanga lanamhlanje. Ilanga lelo ongakhuluma njengoHezekiya, ugabisela uNkulunkulu ukuthi, "Baba, ngikukhonze kahle kanje, akwazi ukwenzeka lokhu namhlanje." Ilanga leli lokuqala leli ukuthi kube namazwi apositive owakhuluma phezu kwempilo yakho, phezu kwabantwana bakho naphezu kwebandla. Ilanga leli lokuqala leli okumele ubone i-change, futhi ilanga leli lokuqala la ungadingi an evangelist ozokushumayela, but ilanga lokuqala kumele ubone amaphutha owenze ku-2025 ukuze ku-2026 ungawenzi. Ilanga leli lokuzogathera the strength sokuthi ku-2026 uhambe ngamandla amakhulu. Ilanga leli lokuba sober minded kunama decisions engawathatha kuqala, bewa right na? Lawe ngiwathatha manje right na? Ilanga leli la ufunda ukuthi izinto eziningi ofuna ukuzenza ukwazi ukuzenza wedwa, kumele uinvolve uNkulunkulu. Ungayi kuNkulunkulu sekonakele, iya kunganalutho uma involve. Uthi uJeremiah, uthi uNkulunkulu kuJeremiah, "Ngikubekile ukuthi ukwazi ukusiphula, ngikubekile ukuthi ukwazi ukudiliza, uuproot, uphinde utshale." Ilanga leli lokubulala ama relationships angasi right. Ilanga leli lokubheka abangani bakho ngeselijulile ukuthi are they true friends or they are just true fools. Ilanga leli lokuba sober minded, lokuzibuza ukuthi ebanganini bakho abayi-5 bonke bayaphumelela, why wena ungaphumeleli? Ebanganini bakho abayi-5 bonke banemizi, baphethe kahle amakhosikazi abo, bathenga amagrosa, waye wakho unkosikazi ukhala ngegrocery? Ilanga lokuzihlola leli, athi umhlabelela, uzihlole mzalwane ukuthi uhamba kanjani zingakapheli izinsuku zokuthi wenzeni uhambe emhlabeni. Ilanga lokuzihlola. Jeremiah, what do you see? Ubonile na ukuthi last year bakhona bakha kabi, baphinde badilisa? Ubonile ukuthi this year na wakha, kumele wakhe kahle ukuze ungazodilisa? Ubonile ukuthi kunama walls okumele wena uzakhele wona, kunama walls owakhelwe isitha kumele uwadilise? Ubonile ukuthi kunabantu ongabakhulumisi, kunama family members ongazwani nawo ngoba wena wajoin istokfel, wezwe omunye akhuluma ukuthi akazwani nabakibo, nawe wagcumukela kulezo? Mara lo bekasho njalo akakufundisanga ukuthi bakini noma ungakha iwall ende kangakanani, babe ngale ube ngapha, okusalayo igazi lakho kuseseyilo leli lingaka. Ungakuphika konke ngabakini, khona into ongeke wayiphika nayiyokuphikisa, igazi lakho. Ingakho i-wisdom ithi awukwazi ukuzigabisa ngathi kakhulu ujikele ifamily. Yebo thina sithande, yebo siye ekhaya ezulwini, yebo siyakholwa, mara ifamily ungayijikeli. Jeremiah, what do you see? Ubabonile abantu abajikelwe emafamily, abajikela ama-families ukuthi bagcina kanjani ku-life. Uphuma ekhaya phethe i-10,000, bamdobha lapha estradeni uphethe i-R2. And abahlupheka kakhulu umndeni. Jeremiah, what do you see? Isikhathi sokucheck ama-relationship onawo. Sorry ukukhuluma kanje, but lo bhuti othi uhlekisana naye kusahlekiseka na? Or sowuhlekisana naye nje, the relationship, it's limping. Vele u-amen angeke abe khona lapho, ithi nami ngibuyele ezwini. Kunezinye izinto nozibhekile uyazibona ukuthi angeke ziye ndawo, mara wena uyaya kizo. Kunabantu, kunabangani mani, I tell you, ngaphandle kokuthi uMoya oyiNgcwele akhulume na, uyazibonela ukuthi labantu uhamba nabo nje abakuthandi, mara uloku semva kwabo hi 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 hi. What do you see? Ukhe wamuzwa lo muntu appreciate? Ukhe wamuzwa akhuluma kahle ngabantwana bakho? Ukhe wamuzwa akhuluma kahle ngebandla lakho? Manje ukuthanda kanjani? Seyimosha lo ya happy ne? Happy. What do you see? Uma uzibhekile manje age yakho naloko okubonayo kusasa kuyamesha na? Ubonani na uzibhekile? U-aware ukuthi kukhulu okufunwa yi-life kuwe kunaloko wena kumele ukunikeze i-life. Asikhulumeni iqiniso, sonke sayisaba le ndawo, le ndaba. U-aware ukuthi uyakhula, uya-age, you are growing and aging. U-aware ukuthi manje na manje uyakhona ukwehla la estepsini la manje. U-aware ukuthi na sowukhulile kumele sibulale le step, senze kube flat. What do you see? Muntu omusha, aware na? What do you see? Uya enjoy ukuthi usesenabazali, usesenabantu abakunakayo, uyazi ukuthi bazohamba ngelinye ilanga. What do you see? Uyafunda kwabanye abantu abasha abahanjelwa ama-parents ukuthi baziphatha njani. Then you have seen correctly. But nawungafundi, then ukubona kwakho ku-wrong. Ubone njani? Asikhulumeni lento esingayithandi sonke. Awubonanga ukuthi utshwala busi-right? Awubonanga ukuthi utshwala bukuhlukanisa nabazali? Awubonanga ukuthi utshwala bukuyenza ube yisilima? Ungasho manje ukuthi fill up the table and count up the empties. What do you see? Ujabulisa labantu laba bathi nabaphuma baye emizini yabo, baye emakhaya abo, abanye bayolala emibhedeni abayithenge ngemali yabo, wena usabajabulisa nje usayolala embhedeni kagogo. What do you see? Where is your pride? Umuntu omusha usebenzayo, uphi umbhedo wakho? Yazi ngizose ngithukani, mara ngiyabuza, uphi umbhedo wakho? What do you see? Okwazi ukuthemba umbhede wala ulunda khona ngisekathukene Clara. Awukwazi ukudiphenda phezu kwezinto zabanye abantu. Kuphi kwakho? Iphi le ethi amandla ami le? What do you see? Uyayinesa impilo na? Noma uyiphatha rough na? Yazi indalo inomkhubo omubi. Uthi uma yonke into i-right siba baningi eduze kwakho. But naqala kubheda sibaningi esibalekayo. Na ubalekelwe uzokhona ukuma wedwa na? Uma ukhona ukuma wedwa, well done. Uyiqhawe. Uma ukhaliswa ukuthi bangishile ngizimele ngedwa, give life an opportunity yokuthi kufundise ukuma wedwa. Sometimes ukuma kwethu sodwa akusi demonic, akusi satanic, akuna witchcraft, akuna satanism. God is teaching you something. What do you see? Mamzwane, uyamona ubamzwane umile lapha emnyango. Uyakholwa ukuthi ngelinye ilanga uzothi ngicela isitulo sokuhlala. Hezwane, manje uzosebenza njani uhleli? What do you see? Khalo lakhe liyomthwala kuze kube nini? Ngoba kuyoba khona isikhathi la ikhalo nalo lisho khathele manje. Funa ukuhlala phansi. Question is, uhlala phansi nje wenzeni? Asikho ku competition ku life, mara ngikhomba achievement yakho nje. Ngikhomba umkhukhu wakho. Umkhukhu wakho. It's okay, shelter, imvula ingene ewakho. What an achievement. But what do you see? Uyocasha kuze kube nini? Eish, ibuhlungu ne? Kuba ngathi uyagabisa ngoba wena uhlala endlini. Na, I'm a leader. Ngiyakubuza. Ngoba ezinye inhlupheko manje sibukeka zilula nje. But now usithele emhlabeni zo affect abantwana. Ubonani na? Besijiva nge-New Year Eve sithi happy. Si happy sonke. Or kunalo happy wenkohliso. Ithi ngibajoyine nami bajabulile. Uma ngajabulanga ngizosho ukuthi happy, but deep in my heart ngazi kumele ngiyolungisa ngijabulanga. What do you see? Awuhaleli ukuthi lo nyaka kube ne-change. Even nalapha uthenga khona savana na. Bakhe bakumise kancane man. Bathi wayaphi ubhiza? Nabasho so kusho ukuthi sekune change empilweni yakho. Nabajabulela ukuthi nakanjani kusasa uzodlula la. Awukatshintshi. Bekani bazalwane, uJesu simamukele, but izinto eziningi asiyoyenzelwa uJesu, kumele zenziwe yithi. Isikhathi leso kuyohlala phansi ubheke kusukela ngoJanuary till ngoDecember 25 wenze njani, ama finances wakho bowasebenzisa njani. Ubheke zonke izikoloto, ubheke imali ezingenile, ezinye uzibuze ukuthi impela impela uzidle i-one na or kunabantu bebakuncedisa ukuzidla, and to your surprise uzidle wedwa, but uzidle njani? Ngizenza ngcono. Ngangijabulela ukuthi kunesinye isikoloto, besingihlele entanyeni iminyaka, ngaphuma kuso. Bengibhadala 4000, 4 5, ngaphuma kiso. But nangicabanga manje 3 months later, angiwuboni umehluko ukuthi njengoba ngiphumile iphi leya, ngoba basayithathi ngenkani phela. Wadlula uJesu emzini waseJericho musa. Amen. Asho bekumele ngibone umehluko ukuthi naya leya. Kusizani ukuthi ujabulele ukuthi uqedile iy'koloto, mara iphi imali? Kungenzeka ukuthi usathane ukuhlakaniphele kunesinye isikoloto. What do you see? Awufuni ngelinye ilanga uNkulunkulu athi kuwe, "You have seen correctly." Kwangathi uNkulunkulu uya-asho for emntwini omuntu omusha othi, "This year ngibuyele esikoleni," izulu liphakame lishaya izandla lithi, "You have seen correctly." Yazi, i-age yami ayingivumeli ukuthi ngingajola. You have seen correctly. I-age yami ayingivumeli ukuthi ngisingle, mara nginama-marital problems. You have seen correctly. Phela ukuwara ngomfana ukuthi uyezora kizi, mara wena usekhaya usingile, umntwana sekhaya kukunoronganyana nakangazange soyalala sophethe ikhanda, cishe ngithi What do you see? Singenile i-fasting last year, asiphoxelanga muntu, but sibonile ukuthi iyasiza umuntu, spirit, soul and body. Usengakaboni at your age ukuthi kunezinto odinga ukuziyeka na? Usengakaboni at your age ukuthi kunokudla udinga ukuyeka na? Ngangingazenzela, ngangizothi mina bonke ababove 50 mabayeke amakota, mara nawufuna ukubona abantu bangasizi esontweni, kwenze njani? Hayi, mfundisi akakwazi ukukhuluma namanga. Asindaba yokukhuluma, indaba yokuthi awufuni ukutshintsha idiet. What do you see? Emasango, ngiyambona umkakho, uyambona ugijima njani? Mtshela ahambe la, mgijimisa, makasukume. Hayi, siya-acta kuleso nto. Hamba mama, baleka, baleka. Masanga, gijimisa, gijimisa, gijimise Masango, gijimise Masango, gijimise Masango, mlande, mlande, mlande. Wo Masango, ima lapho. Yazi ithini kuyi? Ithi, "Ngizokuthola," ngoba sekakuhlulile. Sikhona isikhathi lapho umgijimisa bawukhona ukumbamba. Injalo impilo. Happy. Bathi omunye ubaba wakhomba abazukulu, uthi, "Ngizonishaya, niyaganga nini, niyalibona le bhande." Kanti ukhohliwa kalifakanga. Umzukulu odelela athi, "Liphi mkhulu?" Wathi, "Usile futhi wena, usile wena." Ikhathi ziyatshintsha, impilo iyatshintsha. What do you see? Yazi mina ngibonani as a leader, as a visionary? Yazi ngibonani? Ngibona ama-daffodils nama-carnation.